Khaya kontshebe. Hawu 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 yebo Ncebo. Wena ozalwa ubhonga nochacha ubhonga nochacha ezalwa ukhala bemgeza. Hawu wazi mina impela. Basalela indoda la kuwena. Hawu. Uyaphila indoda. Hawu zwayi siyaphila siyaphila Siyabonga. Hey man ngisuka le ekhaya ngithi hayi man ake ngikuhlasele la. Yebo. Mfowethu ngizofuna usizo la sengasambi kahle ekhaya. Eh kanti ngike ngezwa nibekhuluma ngifuna ukuthi ungisize mfowethu nge corruption mawusanayo. Hayi bo uyayazi yona i-corruption ukuthi yini. Awuqoke ngibona umntwana wethu uhamba nangemoto. Lalela uyabona nanka amashi ngiwathengele ngutshele ke mina i-corruption ibila endlini ngebolekwe umzala wami omunye oyikhansela legoli. Futhi bengizohlamba uke wahlangana naye endlini ngoba uqeda ukuphuma nje ehamba ngoba ukhale ngokuthi usayidinga naye le corruption noma ibisisele incane athi ukuyisebenzisa. Manje ke ngase ngimnikeza umzala kodwa nje okwedlula lokho uyothi angayibuyisa ngoba uthe uma isasele encane uzoyibuyisa ngiyobe sengikuhlephulela ngencingo. Mfowethu nginike noma kweyakho mfowethu ngeke ngifuna ukuyothengela abantwana. Cha kumele uthole kule.